Class, masacela sithathe i-break, sizobuya after 30 minutes. Kuzomele ungitshene iqiniso njengoba linjalo. Ubani ongathatha imfologo yami? Hey, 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 ha, hey. Ngakunikeza amandla ukuthi uhambe uyofuna imfoloko yakho. Angibonanga ukuthi ubani ofuna imfoloko yakho, mngani wami. Unkalakala. Umazi kanjani? Ukhuluma nzami la. Wabona ukuthi unkalakathi wathatha imfoloko yami. Angithi kunjalo. Mngani wami, ake ngikuchazele. Baningi nganika abantu ukuyiphilisa. Unkalakatha womunye wenu. Kepha ngathatha isinqumo sowathatha amandla ngoba ngabona ukuthi angiwasebenzisi ngendlela e-right. Unkalakatha. Ngase ngimthathise kumfowethu. Ngicela ungitshene iqiniso njengoba linjalo. Ukhuluma nzabilana. Bantabami, ngicela ningaxabani, ngicela nizame ukuphilisana nezinye iy'ngane. Iyodwa into engiyifunayo. Ngicela ungitshene iqiniso kuphela. Iqiniso lithi ukhalakathi wathi ikholokho yakho, kodwa ngicela ningaxabani. Yasuka yahlala inkathazo. Kalakathi. Kalakathi. Wakhanda iy'lwane mkhulu Mansabila. Njengamanje sisukile. Ngifuna isipiliyoni. Yabazi ukuthi bangakuphi? Eh? Ya ngiyabazi ukuthi bangakuphi. Hambe uyobatshela ukuthi ngifuna ubabona ngo-8 emashaweni namhlanje. Ongeke ngikusipiliyoni. Uyagolozana? Cabangile. Hambani. Uzoyilanda ngaleya langa labo kwakho. Qala-ke lokhu. Ngalintiyana lichuma emthini bo. Ngidinga usizo lwakho. Usizo lami. Yazi ukuthi wena uzonda uzonda umshaya. Mina ngimshaya sisathandana. Kahle kahle sisazondana. Mina ngani idlezilekile likuthanda wena. Suvese na-decide ukuza kumina. After yonke into engikwenze yona. Uzongilalela kodwa ukuthi ngifunani kuwena? Angisoze ngakhohlwa ukuthi ngangenzani futhi angangixoleli. Kodwa ngidinga usizo lwenu. Ngidinga abantu abangenanhliziyo njengami. Kunebhizinisi engifuna ukuqala. And I'm sure nginenqaba imali. A very good money. Kukho konke ngincoma isibindi sakho yazi. Ngifuna nibe ama-bodyguard ami. Konke okunye kuzoba mina. And I will be your boss. Ningawari ngemali ngizongikhokhela. Are you in or out? Sokhuluma ngemali-ke manje. Ngisonke la mhlabeni siyayifuna imali. So ngizokunikeza ithuba ukuthi ungichazele kabanzi ngale idea yakho. But if udlala ama-games, uzobona ukuthi la ngibiza ngosibhiliyoni. Ngifuna wena naye ukuthi nibeke iside lami. Cabanga uzovuma. Khululeka. If uvuma mina nawe uzovuma. Uzwa ngami leya. Ngiyafuna uzwa isitulo sakho nje kuphela. Ubangibhalela incwadi encane. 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 Sure. Lalela mfethu. Angizini ngempi. Ubangibhalela incwadi encane. Ubangibhalela incwadi encane. Focus, Kataleya, focus. Yibo. Lomfana ufunani-ke manje la? Angisanandawo ukuthi ngenzelani phakathi kwakho nomncanyana. Angisayishayi ngayo. Ngakho-ke usungakhululeka-ke manje. Umfana nomagic ngeke. Sivele simele nje umuntu engashongo lutho kwena. Ngokumbona nje sengiyasimane. Hayi bo, kanti isebenza kanjani lento? Okay, mncanyana ke manje. Breathe in, breathe out. Breathe in, breathe out. Athi ngibe serious ke manje. Ubangibhalela incwadi encane. Oh yeah. Mncanyana, you are smart. Awulona uqome esitweni. Abafana iy'ngane zasathane. Abafana basebenzela udevil. So no to boys. Because boys bring babies. Okay, athi ngihlelele mfana. So, buka la. Bese ngikuthekela umbayimbayi. Manje le nto uzoma. Iy'nto azikho. Kodwa-ke Ngikuphathele ama-Doritos. Ubangibhalela incwadi encane. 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 Lalela la. Wena aku-understand yazi. Bengitshele kahle ukuthi ake ngismile. Then boom, ngiyasmile. Wena mfana engenasathane ngempela. Uzongiconfuse nje. Mina ngibafuna abafana. Abafana basebenzela usathane. Wena mfana uthunywe udevil qobo lakhe. Futhi angikwazi ubuyeleni la. Ngoba savumelana ukuthi ngokuphinde ubuye la. Inganekwane. Yazini futhi ungangiphenduli. Namhlanje ngagcina ngcike ungikhulumisa. I will take this. Ncane kancane. Kuzohlangana. Lalela, bengike ngasho ukuthi angifuni ukuza kulezi ngane zala eNtuzuma. Cabanga, idrama nje kulezi ngane. Enye ingene eklasini igqoke ibheshu. Hawu, ngizokwenza njani-ke mina manje? Hhayi, angisazi ngizokwenza njani shame, hhayi ngeke, yazi ngizokhala. Manje uyafona? Nice phone call. Hey, mara, mara. Ngisacela ukubuya ngikufonele. Nice phone dropping. Ngasishaya isingisi madoda. Mntanami, ufunani kumina? I want you. Mara, mara. Buka la miss. Wenzani? Ngibiza inyoka. Uyakwazi ukubiza inyoka? Buka la mntanami, ngimdala mina. Umdala wadala ba? Bye bye. Ngizokubona eklasini. Sweet miss. My goodness, what have I put myself into? Sawubona. Yebo, Unjani? ngiyaphila. Yazi bengifuna sithandane. Okay. Okay. Shuthi sesathandana? Eh. Okay. Ngisacela ukwazi igama lakho. Ngibizwa ngoMandisa. Mina nginguNkululeko. Nice to meet you. Ngiyabonga husband wami. Okay. Ngizokubona after school ke. Okay. Usheshe ngoba ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakho. Okay, ngizokwenza sure. Okay, sharp sharp. Bafethu, ngishela ukugcina manje umbala. Wangikapa ngamnyela. Hayi noma Gumede sengimyekile. Sengiyekile kahle kahle ukudlala le game. Bafethu asiyeke le nto yokubheja. Nami sengivele ngamthanda ngempela usinaso. Timon ntwana, serious? Sure mfethu. So angifuni athole ukuthi sisabheja. Hawu ntwana, u in love. U in love ntwana. Mfethu, ngiyaqala ukuthanda ingane kanje. Kodwa phela ngifuna abone ukuthi ngithanda ngempela ngoba uyaphapha. Majida, ngicela ningibhezeke kuleya ngane le. Funa isigadle sonke, ngikanye kanye. Awuyaqoma kumbani namhlanje. Asifa. Ah, siyiqoma. Mbali, sicela ukukhuluma nawe ezamarodo. La eceleni. Amajita vele ayiqondayo lezi iy'ngane. He, ngibona-ke laba efanele ngixila ngabo. Laba bebezenza amantombazane. Baqeda ngomqabulo. Kanti abafana banjani ngempela? Ngasho nje ukuthi ngikwazi ukuthandana nabo. Sacela usilalele. Please. Ngobani? Hawu ntokazi, please, sacela ulalela ubafo. Ngiyacela nje. Hawu. Awusiyakucela, please. Okay ke, ngilalela. Majita, nazo. Okay, athi ngigadle mina. Bali, Sticks siyakuthanda. Hlezi ekhuluma ngawo zonke iy'nsuku. Yabo Sticks, ukuthengela ibhanoyi uma sesebenza. Literally. Showcase. Okay. Yazi mina ngiyakuthanda iqiniso. Ngizwile ukuthi kade niqabula amantombazane. I'm sure hayi ngoba ungithanda wena. Ufuna ungiqabula nje. Ushayelani khona? Hayi bo Ram. Hayibo. R R. Cancel. No ungawari. Mina ngiyakuthanda iqiniso. Uma ufuna ukiss ngitshele. Maybe ngizovuma ukuthi sibe ama-kiss partners. Sticks. I-offer etsipho kanje? Cabanga. Yazini, cumile kancane. Majita, ukhuluma eceleni. Majita, ngithini? I-scam lesi. Ungasho ukuthi ufuna ukukissa kuphela. I-scam. Mina ngithi ngcono umtshela iqiniso. I-scam lesi. Ayintombazane eshela ngeqiniso. I-scam. Buka ismayila kanjani. Mhlawumbe inhlanhla yakho. Yazi ngempela. He. I-scam. Scam. Rama ntwana yami. Izigazi zami ngithembe wena. Hayi ke, asishone khona. Okay Mbali, uzubone ukuthi ngumjita oneqiniso. Cela ukutshela iqiniso. Vele mina nginalo uthando lakho. Mina nje ngifunela ukukhisi kuphela. Ngifuna sewa ama-kiss partners. He. Yazi abafana basile ngempela. Ngaze ungitshela ukuthi awungithandi. Ufuna ungiqabula nje kuphela. Ngomlomo kaba wena. Sis, yazini ungaphinde ungikhulumise. Hawu, utheni ngani? Silima somfana. Eh, anizwa, ngitshenile. Ish, isayisa ishaye umgoli. Inkinga le. Please bafethu, ngifuna ususa udlame. Cela nithembe mina. I don't trust you. Kahle kahle mina kufanele ngenzela yona. Sipilo niyimoshile impilo yami. Wena nje you were just a stepping stone. Yonke into engiyenze kuwena kwangenxa yomshaya. Ngiyawazi lokho. And I hope ngiyophinde futhi ungizwise ubuhlungu ngoba mina nomshaya sathandana. Yeah. Nothing is impossible, yazi. Namanje akakho ukuthi wena wonke usuhlulwe nomshayi. Ngicela sifocus kwi-idea yami. Umsebenzi wenu nobabili ungigade nje kuphela. As long ngizohola kahle nje mina, anginankinga. Umshayi wazo. Bohlede ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani la. Mshaya ngikucela kahle. Ngicela uphume endabeni zami. Cha phela kuzomele ungitshele ukuthi kwenzakalani la. Ngoba December sasilo, silela wena. Thatha ibona lapha. Business. No hard feelings. It was just business. Sengithathile iy'nqumo zami. Engakusho nje ukuthi ungayixaki. President Spillion lo. Yambona kodwa. Khululeka ayikho into ebesiplanayo la. So just relax. Spillion ohlezi eyisitha kuthina Boss Lady. Uyakwazi lokho. Isipiloni isitha sakho ayisami. So ungayixaki ngami. Kufanele ngabe ixaka isithando sakho lesi esisha. Hayi mina. Yena khona wakho omusha la. Lalela la Spillion. Noma ngabe yini eniplanayo la. Ngale ngithinta amahla. Akufani khona muhle yazi. Hello Kitty. Boss Lady. Good luck. UThabiso uthe akasangifuni. Ngobani ona? Uthe ngiyambhora cabanga. Yazini oh. Vele uthanda nomngani wakhe. Ona. Class. Class. Ngathi akekho umuntu onginakile la. Engathi le mental health ebengizofundisa ngayo, I need to prioritize my own mental health here. Lalela, bengizokubamba inkunzi, kodwa ngoba uwena ukuya ngekliphu. Sandla sami, sihambeni ngokuspoil. Okay, gangster love.